Akumnandi mina ifingane ngihlangana nebhuni. Amahlangana nebhuni nhlini isipuni. Ana ukuthi into ehlekisa ngoba umntwana ngamazi. Awumazi nje umntwana sonke into ezisinaka nje mina ngiboni. Enevalusiso. Awubona ukuthi nizimvula awuzivezi nje sima kunimvula. Awuzivezi. Uqinile futhi aba namawindi namakhetheni nebill. Cha. Hamba. Ugeze nezitha mawuqeda. Unkulunkulu omkhulu uthi sex before marriage is a sin. Kodwa hayi so thina ma 2000 ngoba balifunda iBhayibheli nabayisontweni ngeke sibablame. Asho ngidinga ukuphezela uthela abantu engapha. Hana ngithelele mina. Utshela ukuthi wena uzophuza yonke le class lo u1. Uphuzana abantu nabantwana bakho. Hana ngithelele mina ngi1 yini ayifuna. Yini othenga lokho kwaza ngithi ukuthi ngithini? Angithengelanga wena nabantwana bakho abayimiliyoni. Mama kanye uhlale ngawonye. Uzoba hydrated kanjani uma umntwana ngamazi? Everyday kuyinto engiyenza nje ngikhumeza ukuthi ngimazi baba umntwana. Kodwa ngiphethela wena phuza afanele bese ubise refugee. Ngathi ngamisa ama triplets ufuna ukunkula adile nawe. Ha mama wathi ngifisa into ephunga ngaka kodwa ama triplets. Sure. Ya awuli nje nezitha zami. Ufuna ukula nomuntu iza la sibambane. Lezi zinto angizimfihli baba umntwana. Azange nje zikuthuma ukuthi hamba umithi. Yeka nezitha zami. Mawufuna ukula nomuntu la nami. Wangibhedela mina namthandaza ngithi ukuthi ngithini? Ha